man. Nisiphaphile no. Umndeni waJobe imilana nje phela hayi ngithembile umuntu osemzini la ekhaya ngathatha okhulumayo uMessi Silanga MC ngiyabingelela ngokuyithoba phinde ngibingelele uSingaye bese sesiyaqala uhlelo lethu ngaphambi kokuba siqale uhlelo ngizocela ukuthi ugogo la ekhaya uMashabalala asihole ngomkhuleko umsebenzi kaThemba uqalile bacela lapha eMadlozini sekuyama emaphethelweni manje sesikubuyisela kumdali umbonga ukuthi umsebenzi uhambe kahle sicela ugogo Mashabalala asivulele ngomkhuleko Baba wethu sezulwini sakwethemba Nkosi Baba wethu unamhlanje nje ntambama ngiyamemeza silwane sezulu bengumemeza Nkosi yami ukulekela lolu suku moya engcwele namanje ke lolu suku lafika msindisi othandekayo uNkulunkulu onomusa ngiyadumisa Nkosi phambi komso bakho mangibona kuhlangene phakathi kwalamasango kuhlangene ngomntwana omncane Thixo engcwele uNkulunkulu onomusa ngibone le Nkosi yami
umhole nje esendleleni zakhe zonke ayihamba eqondile zokufuna impumelelo mina usolithemba ngicela wena inkosi ukuthi usothandekayo ngiyadumisa abantu bokusoka ukuthi angasaphile khona umngeseke Cela ubaba uMlamuli azosiwelkhama. Hayi sithi siyajabula masinibona ngcwele kangaka phakathi kwaleli khala wasithona. Siyabona ukuthi ke njengoba sikhona phakathi kwesizwe sakwamajozi asikibe abantu ababi noma asikibe abantu abanolaka emphakathini abenza ukuthi abantu besesabe masinenhlelo ehleliwe. Sijabula kakhulu ukunibona nikangaka phakathi kwaleli khaya. uNkulunkulu wethu sonke ephinde nibe omunye amandla engabikho omunye onomona ukuthi ubani wenza ukuthi mina ngangakwenza. Siphinde sibongele nengane enjengoThembi nontanga yabo bonke abaphakathi kwethu la eTafini. Sibonge kakhulu ukuthi naye siyacela ubaba wakhe emjabulise ngelinye ilanga emenzele kanje nathi sibe yimpela esizababa wakhe njengoba naye ebe nempela esizakhe engangayo. Sijabula kakhulu. Phinde futhi sicele ukudlulisa ukubonga phakathi kwaleli khaya bonke abantu abalanga phakathi. Siyabonga kakhulu ngomakhelwane besingathe bonke abantu abakhona la ngaphakathi bamukelekile nawe noMambatha umukelekile ngoba emdonselwa ngibengala emsamo. Siyabonga kakhulu. Aqhubeke kahle kungabikho ukuxwebhana kungabikho ukuxabana phakathi kwaleli khaya njengoba kungukuhle kangaka. Siyabonga. Ngiyabonga ukuthi uyiphatha kahle. Uma ngayiphatha kahle ngaba ngekho lapha esihlalweni sobukhosi. Ayithembisa kubongela sisakubona. Sibonge uSibarwam sakhulume kahle. Uthi kucela ngimkhiphe. Kodwa ngizocela ke ngaphambi kokuba ngimkhiphe. Ngizocela angizombiza ngegama phela baba ngiyamhlonipha. Ubaba kwenzeka uMr S Mbatha azosethulela i-guest speaker yethu yosuku lanamuhla. Umndeni wakwaSithole ngibingelele umakhelwane ngibingelele induna phoyisa lenduna lingaphakathi kwethu ngibingelela nje bonke abantu abakhona. Mina umsebenzi mfishane kakhulu kazi ngizobingelela noSingane. Siyakubingelela uMaquthi. Uyayibona ukuthi uhleli endaweni enhle kanjani. Awuthandi ngelinye ilanga lesitulo lesisikhipha ukuglow sisenze sibe mhlophe. Amen Ntombi. Usebenzile ukuthi ubuntombi bakho ungabhubhuli. Ngoba inkinga eyokwenza ukuthi ubaba wakhe ezewenzele yonke lento ingoba umntombi wabugcina awubhubhudlayo.
ngikhulume nani ke izibhele sezinye. Ngiyacabanga ukuthi njengoba nimphelesile kukhona enikufundile njengoba nifunda. Ngiyacabanga ukuthi kukhona nani ngelinye ilanga niyafisa ukuthi sihlangane kanje sihlangane ngawo. Gcinani kumntombi benu nihlale ngentombi. Lokho kuzonenza ukuthi nihlale kanje. Njengamanje i-guest yethu engizoyithula uMessi Shabalala, uthishela wakhe omdala. Uyena kamaziyo thina simazi ukuthi wayenjani esikoleni. Sikwazi nje la ikhanda ngiyabonga. Okay, into okhulumayo uMessi Shabalala la ebuya futhi. Bese kuthi la kaSithole isekhaya. Uma Sithole abaningi bayangazi. Okay, oqala nje ngibingelela uThembi. Usingayi ngoba sihlangene nje la sihlangene ngaye. Abantu bagcwele nje bangaka inqa yakhe. Ebese ngibingelela umndeni wakaSithole. Ebese ngibingelela izibhelesi zakhe zonke, abesifazane nabesilisa. Bese ngibingelela zonke ivakashi ezithe zasingatha umuzi wakaSithole. Okay, ngimilana nje ngoba ngizokhuluma ngoThembi. Umuntu engimazi kahle uThembi. Sukela nini khona esamncane. Emntwaneni bakhe nje abaningi ke vele lana bayazi emntwaneni baba mangabe wamfunda uBreak Up yangazi. Yebo. Emntwaneni bakhe ke imina engiqalile ngenze njani ngamkhulisa. Ezofika lelizinga nje waqala wafunda kukhona uGrade R, then wasekwazi ukuthi ezefike kwamazinga asekubona manje. Usho ukuthi into engayisho nje ngoba iseze wafika kuleli zinga leli lokuthi ebe na 21. Uqalile walalela from eqaleni. Walalela othisha, walalela abazali. Ngoba mangabe uhlulekile ukulalela eqaleni, ngeke uzukwazi ukuthi ufike kuleli zinga leli. Angithi? Yebo. So ke uThembi ngithanda njani ukumbongela ukuthi ukwazile ukuthi eziphathe lento ofanele yenziwe umntwana. Umntwana nje mangabe umntwana kumele ebe umntwana eziphathe kahle kuze kufike kuleli zinga leli. Ngoba mangabe ungayiphathanga kahle asifiki lesi sikhathi lesi. Uyasifisa uthola ukuthi akusenzeki. Kodwa mangabe uyiphathile kahle kuyafika kuleli zinga leli. Siyabazi ke baningi abakwazi ukuthi beyiphathe kahle beze befike kuleli zinga. Mangabe futhi uyiphathe kahle nento zakho kuyenzeka ukuthi zenze njani zikhanye ngoba sazi nje ukuthi njengamanje uyafunda uThembi. Wenza unyaka wakhe wesibili euniversity. Ukuba akazange zekwazi ukuthi enze njani elalele from the start, angabe akazange zifike kuleli zinga leli lokuthi enze njani engene esikoleni manje ebe kumazinga aphezulu. Ngabe nje waphelela phakathi nesikhathi akangazazi naye ukuthi yini. Kodwa ngoba uyazi ukuthi ufunani empilweni yakhe, uyazi ukuthi yini akayidingayo kwi-future yakhe. Yingakho ke namhlanje eze wathola leli zinga lokuthi ebe la. Bonke abantu abahlangene la behlangane ngaye. Ubaba wakhe ubengekeze ethanda ukuthi enze njani emjabulise mangabe engamhloniphanga noma wakhe. Kodwa ngoba ukwazile ukuhlonipha abazali bakhe, wahlonipha izwe, wabahlonipha othisha, wabahlonipha abangani bakhe. Ngoba mangabe wenze kahle usuke uhloniphe wonke umuntu ngisho nosondelene nawe. Mangabe ukwazile ukuthi wenze njani uhloniphe wena uyiphathe mawuyingane usuke uhloniphe wonke umuntu ngoba even ngisho nabangani bakho awuzange uzubaphoxe wenza into engenziwa. Wama kwaze kwashala isikhathi sokuthi umile, kwaze kwashala isikhathi samanje ukuthi enze lo mcimbi okanje. Siyabonga kakhulu Thembi.
Izingane namalungelo azo. Wake wasilawula uMengu ukuthi izingane zinamalungelo. Ingane ayisashaya amanje itshela ukuthi inelungelo. Lungelo wazi manje izingane zoba badala bahambisana ukuthi unelungelo. Lento amalungelo kumele ilungelo. Umsebenzi usahambiselana njengoba kwekusekho baba lifika manje ligama lamalungelo. Ezinye izingane zizakuvokwedelela. Ngabe ngithi phela into amalungelo ubani ngiyazenzela. Phela into mfowethu ngokufika kaMandela. uMandela ngezwe ezithandela. Baze bamthatha bamvalela ngoba wayesikhulumela. Ngoba sesinokubandlululeka ngale nkondlo ngiyakululeka ukuthi ngamalungelo ezingane ungagcini udeleleka lungelo ufike eminyaka yami yisikhombisa ongakabona ukuthi amalungelo amasha izingane mina ngizomkhombisa ukuthi ingane noma ngayikhombisa indlela empumelelweni ngokusobanje yakhombisa ukuthi yona ikhonjiswa so ungunyaka wesikhombisa izingane zisikhombisa ukuthi zona zikhonjiswa mina ngizokukhombisa impho ngiyaziwa ngiyabonga. Ozosikhulumela njengamanje sizosukumisa uFriend kaZimulo Mbatha. Ngothanda ukubingelela bonke abantu abala ngaphakathi ethendeni. Bese ngokukhethekile ngibingelela la uThobulethe. Thembi Singayi. Igama lami nguKazimulo Mbatha. Ngimla phambi kwenu ngizokhulumela abangani. Uthembi lo suka kude naye since from 2013 kuze kube manje 2023 ihambile. Uthembi umnganami unenhliziyo enhle unabo ubuntu ngithanda kuze kube manje ngoba sesevava akakhohlwanga yimi enhlizweni yakhe kukhona lokuthi unawo umngane oyimi namanje ngoba denzela umcimbi akazange ngikhohle ungikhumbulile kube okokuqala ngqa owangitshela ngithi nje mngane omqhubeka nenhliziyo yakhe enhle nobuntu lobo mnako. I'm proud of you. Thank you. One, two. Kawet namang na maning. Engakusho. Would me and Costa Mufi. Uyangithanda kakhulu. Auto. Ngoba nje nale mfaka studio le ngithenge lo uye. Go nje nami. Auto. Nabo. Yeah. Sacela umsindo. Wonke umsebenzi Sacela umsindo. uceleze phambili uthisha. Ngaba uthisha ngaba umeme ngaba umisi. Uceleze phambili. Ngeke ngababona koza kwethu bakwezinye igoli. Mem Shabalala. Noma ngabe uyastand uthisha. Uthisha.
sanibonana Thendeni? Ngiyaphila. Nikhuluma nami Sibuthelezi. Maka ayabonga Phecelezi neMshabalala. Okay. Ngilapha ngokwenu ngizomotivate uThembelihle Sithole. Isiqubulo sami sithi sanamhlanje mntanami funda. Mntanami funda. Mangisho kanjalo ngiqonda ukuthini na? Isasa lakho lisezandleni zakho. Thembelihle njengoba ususevarsity. Evarsity ke kunomehluko akufani nase primary, akufani nase high school. Primary kumuthisha phambi kwakho. High school kumuthisha phambi kwakho. Evarsity ilecture ihlele officeini, ivula speaker lapho lalela speaker. Ikutshela ngepage. Sometimes ngeke uzibona nokuthi njani ngebani. So kukwena ukuthi uyazi yini ukuthi mophuma ekhakini uyokwenzani. Ushiye kwenu kunjani. Abanye bethu besahamba siye evarsity. Uma ususevarsity uthi abazali bami abangiboni ukuthi ngenzani. Ngiqonda ukuthi ke Thembelihle konke okwenzayo kusezandleni zakho. Lapho khona awunawo ubaba awunawo umama. Ubaba nomama uwena. Kukuwe ukuthi ufunani. Mawufuna ukudayisa lapha ePomoroy futhi sezandleni zakho. Njengoba ulapha ya uyona lesasa lakho nabantwana bakho. Ukuthi abantwana bakho ufuna baphile yiphi impilo kusezandleni zakho. Uma ufuna kuba abantwana baswele bazoswela. Ngizokubuyisela ngami. Ngikhule ekhaya ngeke ngisho ukuthi elihluphekayo ngeke ngisho ukuthi ebelirish bekuyikhaya nje. Kodwa ngathi mase ngihamba ngevarsity wangithatha ubaba wami ongihlalisa eflatini ngedwa. Naye ihlala eGoli nami ngihlala eGoli. Wathi ngizohlala ngedwa eflatini. Ngalala mhlawumbe 3 days ngedwa eflatini ngabona ukuthi ayikho into engizoyifunda la. Ngiyajive lapha ngaphandle kwenziwa yonke into ngigade umuntu. Ngokuthi ubaba wami wena umthetho ngimsaba. Ngafonela ubaba lami ubaba ngathi ngicela ukukhulumela nobaba ukuthi ngisacela ukuhlala naye. Wayengangenza kanjalo Thembelihle ngoba ngangazi ukuthi ngifunani. Ingakho namhlanje ukumise Buthelezi uhamba ngemoto. Kukuwe ke sisi. Uma ngabe ufuna ukuhike impilo yakho yonke uzohike futhi. Uma ngabe ufuna ukuba nemoto yakho akuve kumnandi ukuba nento yakho. Wena uzalela endaweni yasemakhaya into enginothisi la basithanda isithembu. Just imagine uzokuthatha indoda efaka isithenjini nawe uyanga nasesikoleni. Uzoba nestress angithi unezuve like into yenzayo. Into icabanga nje ucabanga ukuthi njengamanje kaziku uphinde bayenzani. Kanti mangabe ufundile ubheka incwadi zakho uzokuhlala phansi ozibene lesson plan. Ucabanga ukuthi uzofuna ukuthi linganeni if ever uzoba. Uma ngabe uzoba udokotela uzokucabanga ukuthi mhlawumbe udokotela wamathambo konje umuntu menenkinga kanje fanele ngenze njani. Engingakusho kuwe sisi avuna inhlanhla. Ngiyakubongela. Izinto ezinje azivamile ukuthi zenzeke. Ngitheke mina mangifunda ngafika euniversity ngafika ingane sigqoke yonke into ongayicabanga. Ngeke ngathi ekuqaleni mangiqala ngathi baba wami stress ngalendlela engachazeki. Ngafike ngathi kuye baba ngicela uthengele impahla. Phela ngangiqhamuke emakhaya. Wathi ubaba uzokhetha ogodwa. Uzofunda la noma uzogqoka. Ngakhala kwaze kwasa bathiwa ngiqaqa. Ngoba ngangithi mangithi ngiyalala ngayibheka ngencwadi bese ngimbone esethi uzofunda la noma uzogqoka. Wathi ugqoka kahle mhla wasebenza ngemali yakho. La mina okwami ngizokwenza ngizofundisa. Ugqoka nani nani la uzokubheka ezinye ingane zasemzini abantu ukuthi zenzani. Kufanele wazi kwenu ukuthi lenjani. Nale right kwethu. Kodwa ubaba wami izinto eziningi wayancisha. Can you imagine ukuthi ngangise university kodwa ngangenayo cellphone? Cabanga. University ngangingenayo i-cellphone. Mina ngifunda ngesikhathi ese-right nama cellphone nayo yonke into. Kodwa bese umuntu uyafeyila. Sengigcina ukuze uphase kufanele kubasaba abazali bakho. Uma ngabe ungamsaba umzali wakho ngeke uzuphase. Ukuze uphase mfundi noma ngabe ubani noma ngabe akusuthembelihle nawe nothi nawe bani na yonke ingane khona la ngaphakathi. Ukuze uphase musaba umzali wakho. Mawuqala uthi uyalala umbone umzali wakho ethi ngiyayifuna imali yami. Ngafunda e-boarding school. High school yami. Cabanga ukuthi grade 8 kwaba 18,000 per year. Wayethu baba mase ngihamba ngidonsa suitcase kuma kwafeyila athi ngiyifuna imali yami. Ngangenza shoke okwafunda e-boarding school no university uyazi ukuthi kunalesikhathi kuthi entertainment. Kwakuthi mase ngiba entertainment ngangingabuzwa nje ukuthi ngofam Jolie. Ngoba ngangisala ngedoromini ngithi mase ngithi ngiyaphuma bese ngiyambona ubaba ethi ngiyifuna imali yami. Bese ngibuza kanje ngizothatha phi imali kababa. Angihambe ngiyofunda.
ngahamba ngayofunda ingakho kuze kwafika la ekuze kwafika khona akukagcini saqhubeka namanje ngisafunda ukuze uphumelele sisi basaba abazali bakho uma ungabasaba abazali bakho ngeke uzophasa ngoba uyazi ukuthi noma ngafela uma ngeke ngibuzele ukuthi bangena zongibuzela saba abazali bakho bese usaba abantu basemphakathini njengoba sila kwenziwa lento asisinto eyodwa la ngiyazwisisa sisi asisinto eyodwa bakhona abathi engathi ngalayeka bakhona abathi awukwaze kwakuhle saze sambongela bakhona abathi siyoke sibone mina ke laba bebethi siyoke sibone sisi ngababonisa nawe ngicela ukuthi yes bakhona labo bathi siyoke sibone ngicela labo ke abasho njalo bese babonisa ezayini ubabonisa babona ukuhamba udrayiva imoto enkulu ufake inkopho ufake izazo veze isandla sakho kumnandi wema yazi uyefela uthenga isithinjo ne-pizza pen yes angithi uyimele nemali yakho ukuthi umnyana kumnikile imali noma kakunikanga uzokucela manje usicale ngisho imali etwayi hayi bo kahle guys hambani niyofunda imfundo ke inje imfundo ayive nesikhwele ayive inesikhwele nje imfundo Nkosi yami ifana nje nami nje ngoba ngisesithenje Nkosi uJesu nginesikhwele nje ngemfundo imfundo ayive nesikhwele imfundo once uyixuba nomfana cela ukuthi wazi ukuthi uzophasa umfana imfundo ke leyo yes once uyixuba nje noboy uzophasa nje umfana umfana uzomosha ikusasa lakho yakwakushiya nengane akafuna sisinemnyama umfana akafuna ngeshwabene hips eqinile uzokuthela phansi bathamba ama-hips emva kwathi ufuna abafundile okay sengiyakubelaki ngenxa yesikhathi sayishintshile ngenezinto isikhathi senasafani nesethu thina sasho lemfuleni babefika namathephu ochitha umthombo bezokhuluma nathi sibadala phela okay omega ya sibadala mina sengitholakala ku-Facebook akithi nako WhatsApp akithi into yokuqala ufana kakuza nathi ubuzane ubhakephi imoto yakho akuze inotshe yakho ukuthi plus minus ukhola malini nokucela ngeke wena uzoba yini khona mekuza lapho awubhake ndawo awuna payslip awuna ngisho ipheza number hayi bo guys Sanibonani. Niyaphila nonke. Hawu, injabulo mangiphila. Lona ubaba kaThembelihle Sithole esihlangene ngaye lapha.
nginakho ukukhuluma okuningi kodwa ngifuna ukuchaza kancane. Hayi Sacela umsindo ubaba ngeke akhulume. ngicela ukuchaza kancane ayi kakhulu. uThembelihle indodakazi yami yokuqala eyatholelwa esibhedlela sasothukela. ngicela nikushayele ihlombe lokho. Wena sisakayo ndodakazi, wayibona udindoda. uThembelihle indodakazi yami ngingusithole engayithola no Mrs. Ximba. Mrs. Ximba, hello. Ngixolise kakhulu. Umama wasekhaya. Ngixolise kuwe DJ uhlisa umsindo. uMrs. Sithole. Yeah. Kakhulu ke ngakuchaza uThembelihle indodakazi yami yokuqala elanywe umnotho noNothi abama-twins. Bona belanywe uAndile elanywe nguNompilo owaziwa ngoMaholi. Abantwana bami bahlanu kumama wabo banguMaximba. Bese kuthi kumama wabo omncane kukhona uNomcebo noTalente noSinethemba. Nginabantwana abawu-8 bebonke. Abafana bathathu, amantombazane 5. Hayi asebenza into. Ngiyabonga kakhulu. Engingakuchaza-ke izifiso zami. Ngifisa ukuba loThembelihle sihlangene ngaye la kuqhubeke ukufunda kwakhe. Nginesifiso esikhulu salokho. Nginesifiso futhi nginethemba ngokubuka ukuyimisela kwakhe. Kakhulu-ke engakudlulisa nje. Nginibonga kakhulu mina nonke mphakathi wakithi noma kwamaJozi ngisho kanjalo. Kwenze kimi ngalomcimbi walomntwana. Ngibonga kubafowethu bakwaSithole ababe neqhaza elikhulu kulomsebenzi. Ngibonge kwezakhamuzi zonke. Ngibonge komalume, ngibonge ko-aunty, ngibonge kodade bethu ukuthi lapha enithathe khona kuqhubeke nawumunye nimfakele isandla njengoba nifaka izandla zenu. Ngibonge kubaphathi bomcimbi oMabuthelezwe, oMalanga, oMambatha, oMashabalala, oMaDongose, bonke abantu. Ngithi-ke umcimbi uqhubeke njalo uye phambili. Ngibonge umphathi wohlelo uMbatha osiphathele uhlelo okuyiyena kade elungisa indaba yaleli ithenda libe kanje. Amen. Ngiyabonga kakhulu. Kulethi bataba. Manje simila singomama mhlambe
bakule ndawo abangomakhelwane bala kwaThembi. Mhlambe sizihlobo zala kwaThembi. Mhlambe si neighbor. Ngicela ngithuleni umsindo bazalwane. Akukuningi esizokusho esinakho la sebekhulumile othisha bakhuluma ubaba wakhe bakhuluma abantu Thembi mangabe inhliziyo yakhe ayikuwonanga konke lokho ngabe unephutha mntaka Zamseli njengoba sila sithe Thembi sesikwenzile konke okuhle mhlambe la ekhaya sehla senyuka sekuzoshisa inyawo ngoba manje bengemula uThembi bekumula nanathi uqobo siye sathi ke singamakhosikazi ahamba noma wakhe mhlambe esisebhayini noma wakhe simila sithi sifuna uThembi ukumnikeza isipho akayothi uma ehlele emqashweni lapha abaqashe khona akhumbule ukuthi uma wako amaphambi kwami namakhosikazi noma nogogo ngoba singogogo wakhe athi akanendale isipho sami engisiphiwe ogogo benoma ngalawo mazwi ngiyuthanda ukuthi manqobi vula isipho sikaThembi nathi sambe emazwini ukuthi yazisa uyihlono nyoko uzinsuku zakho zande uThembi sokhulumile uthe ubaba wakho ayithu uyayifuna imali yakhe akukuningi ke ntombazane ngesinye isikhathi osudala uhlalile emqashweni bengenami kodwa uyiphathile uThembelihle useMaritzburg uhlalile futhi uhlala khona abahlali lapho kodwa uzigcinile cabanga ukuthi uNkulunkulu owenze konke lokho ngoba nami angikwenza ngikwazi Thembelihle ndodakazi yami ntombazane yami ngithi ngiyasibongela kakhulu uNkulunkulu azakugcina uqhubeke njalo nesikole uzithobe njalo majoba ngazi ngithini angazi ntombazane yami ngihluleka ukubonga nobaba wakho ngihluleka ukubonga into akakwenzele yona ngoba ngamazi ukuthi usebenzele ngiyayibongela kakhulu emphakathini osingathile ngoba umuntu ngabantu ngiyabonga ngazi ngithini ngihluleka ngazi ukubonga indlela nje ngijabule ngayo ngazi ngiyabonga kakhulu majobe ntombazane yami angathi namanje bengabonela kuwe
Jesu. So okwami kuzoba kufishane nje kufishane. Bengicela uku-introduce ke. My name is Samkesiwe Bakamajubusini Kamba eNkandeni. Ngizobhala ispeech esingango 2 pages impilo yasevasithi ebengicela uThembelihle because guys lapha it's not easy. Mawusuze waphumelela uyafisa ukutshela abasemva kwakho ukuthi guys qaphelani u1 no2 because mawuzoya lapha ungazi uyagaxela. Baningi esihambe ngosana nabo evasithi but asibuyanga ne-defeat song. Abanye babuye no-Enzo, abanye babuye namabhodlela otshwala. Thina abanye bethu sibuyile ne-defeat zethu. Ingakho sisibizwa ngokuthi sama-graduates, sama-alumni. So Thembelihle dadewethu ngifuna ukukongratulate ngokuthi ukwazile ukuyiphatha kahle wafika kulesi stage. Wakhona ukuthi wenza abazali bakho ukuthi beyiqhenye ngawe bekwazi ukuthi indodakazi yethu ikhulile ezafika kulesi stage lesi ingazange inake izinto zomhlaba. Kunevesi eseBhayibhelini ngeke ngisho ukuthi ngiyiphi incwadi kodwa elithi ungavumeli kube khona umuntu odelela ubusha bakho kepha wena iba isibonelo ngenkambo ngenhlanzeko. Inkambo kusho ukuthi indlela osiphatha ngayo wena usiphathise okomntwana osamusha futhi umntwana ophuma ekhaya elanjani. Lapha evasithi siwe represent our families, siwe represent our parents ukuthi basikhulise kanjani. Nenhlanzeko ngeke ngisadlula-ke lapho-ke you know what I'm talking about. Okunye futhi lithi elinye ivesi ukuqala kokuhlakanipha komuntu ngesaba uNkulunkulu. Mina guys I won't lie into eyenza ukuthi ngibuye nale degree le engangiyoyilanda nge-15 April this year engangiyoyilanda e-University of Free State ukuthi nganginovalo. So Thembelihle engathi ngelinye ilanga mawukhuleka ulephi Respect ucela uNkulunkulu ukuthi eliqala uvalo enhlizweni yakho usabe. Mina there were ama-opportunities they were there ukuthi ngiphume ngephathini ukuthi ngibheke ama-drugs everything was in front of me kodwa uNkulunkulu wangenza ukuthi ngibe novalo ukuthi uzothini umama. Mina ngikhuliswe ugogo nomama wherever I go ngihlezi ngithi ugogo nomama uzothini like isithunzi sasekhaya. Mina okwami bekukuningi because kumele ngiziphathe abantu bebone ukuthi umntwana ozwala ebukhosini kumele eziphathe kanjani. So Thembelihle isikhathi siphela nje nami sengigoqa cela ukuthi kikho konke kubeka uNkulunkulu phambili khuleke emkhulekeni wakho ucela ukuthi uNkulunkulu ngicela kikho konke engizokwenza kumnandi okuqhamuka nabangani ngicela ukungabaphoqi. Ngiyabonga. Kontola nje kodwa.
MC bathi obhuti ngoba ngathi obhuti bathi bona ayibeza nemali bathi nje bacela ukuthi nisho masededela izipho beza nemali bona basho njalo obhuti bathi bona baphethe imali hayi bathi bayivula bayifala kunjalo izipho manje isikhathi sezipho onesipho
uyazini hayi uyazini mina ngiphethe lokhu bengingakayikhiphi imali mina ngiphethe lokhu mina ngiphethe idishi ngithi ngingakayikhiphi imali ngisadlala siyayifuna imali siyakhona sengizigashisele manje DJ mina ngithi ngalo 50 rand lo ngalo 50 rand ngithi njengamanje nangane le ayizodansa la ongenayo imali yokumkhiphela ngala asa uyaphikela ngo-100 uthi uthemba kadansi uyaphikela ngo-100 uthi uthemba kadansi ngithi hayi mntanami ngiyakuzala mina ngithi mina ngiyakuzala mntanami usemncane ngithi uthemba uzodansa ngo-200 I
Noma ungathi sonke sivule nebar. Kodwa ibar ngiyabona ukuthi ngeke ngiyivule mangabe stage. Ngiyathanda ukunivulela ibar kodwa manje ngibona ngathi asizoyivula amasage. Sizolalelana. Basivula ibar. Ngeke sisazolisika. Sisazolisika ke. Ngase siyathatha siyadlulisa ngoba ngathi hayi abantu sebekhathe. Ithi nje ifuna labo baboya balapha nje bezodansa la ekhaya lo 10 rand. Yeah. Wenzalo nje. Hayike. Uthuzenzele ngale 100 rand yakhe le hayi ajayive nangumbatha. Ayeye uthi uma bangabile ngale 50 rand uqala umbatha akhithi ingoma. Uthontata bathi akaphume ethendeni ngo100 rand. Bathi yakhala khuluma noyihlo. Bathi phuma thontata phuma. Phuma thontata phuma. Lutho igift society thontana. Phuma. Nanka amakhamera abhekile. Phuma nje ngendlela. Phuma ngendlela. Hawu zathi ngeke uvale ngo20 rand. Ngeke uvale ngo20 rand. Uthi uyaqolisa ngo20 rand. Dixon. Uthi thontlatshwe inganeni ngo20 rand uthi uyaxolisa. Umganga ngobaba uthi uyaxolisa. Bathini ngobaba bamxolela. Abamxolele phela obaba. Abazomkhipha bakhiphe ngeprogress sathi. Nangu 10 rand uthi talente uzakhe akazodansa la. Waza zakhe.
ngicela umnotho ezodansa la. Ane 20 rand. Uthakeze, woza mnotho, wozodansa la. Noto. Transfer ngo 15 yaphika. Kuzoba kuhle, kuzoba mnandi sisebenza imali la. La ulokhuzane la. U-Andile uthi uzotransfera u300 rand. Ngabena ukuthi utransfere la. Uthi lo 300 rand uqoqa ngezojansa. La akejansa. Hello. Imali ayikuthi kumdlalo. Si-transfer ngempela kuThembi. IyakuThembi imali yena bese kunika ucash. Imali ke impela yokuthi sikushaya la edishini. Iyeza iwu-cash. Thembi siyayifuna ucash. Le mali ingene la edishini. uThembi uthi ubhekani mbantu ubaba kaAzanda akazodansa
Uthi emalentsha nayibona ungathi iphupile. Nemalentsha. Uthi ngomkhulu kaJembi. Ngizale qhubeka. Uthole nobela. Ngomkhulu unamkhuleka akazojayiva. Unoziphuthi ngo-50 rand nothi uzenzela hayindawo. Sacela ukufunda ama-present. Thembelihle Sithole from Auntie wakwashabalala ebuya futhi. Thembelihle Sithole from Tulkana. Thembi from Gaza. Thembi from
Shabalala. From Apiwe, Tembi from Oletu, Tembi from Majobe Umaratunu, Tembi from Mopete and Matuba. Tembi from Selilanga. Tembi Elise from Suloluze Space. Tembeliste from old sister Tandazo. Ngalo-20 rand ukuthi u-Olethu ipresident kaGaza ivulwe manje. Shoot him up. Thoba ngabe ugqoke nje ibhluku less than 1000 phuma la ethondeni.
uthi ugwenya ubaba kabani uthi umqondisile mayigcoke njengoyimpahlanyana njengolaphansi ka-5,000 akaphumela tshentshele uthi ubaba kandise uma egqoke iy'mpahla ezingaphansi kwe-10,000 akezela ngaphambili kuzotheni kunethi iy'mpahla egqoke zawuhlanganisa ku-10,000. Uthi 700 la calculator njani? 1.1 jacket.
malini? Wathi jacket malini? Wathi amazinyo malini?
Thank you.